Agcine. Shona lesiphandweni. Shona esiphandweni. Osuke. Faka phansi ndoda. Sokufika. Ndoda, faka phansi. Faka impondo phansi. Ngakho-ke ngifunayo. Faka phansi. Faka phansi. Faka phansi. Faka phansi. Sibonga nini kanti? Awubhonga ngiso. Ayibhonga indoda. Wesinaye beningakayiphakeli bese iphakeliwe zingaphelele Anazi ezinye mayifika manje. Noma ngisheshe naphaka. Oze ngithinte. Hayi le ndoda indoda encane. oze sinawo uzongishuthelena ngaphambili Uma ngasokhando lakhe. Uma ngalena. Konyana elinye elincane esanda kuzalwa ngibona ukuthi lizoba right. Ya nami ngiyabona ayithanda ukugijima njengelezi ayikho active. Le encane yokugcina. Alikho active kade ngilibona nami ngazi ukuthi unina wala akalikhothanga waqeda. Solipanekile ngapha
kule mlenze yangemuva. Nembonjwane ezincane akakwazi ukuthi Uyeza kodwa. Uzobhithanisa nosolo sakhe. Uzonyani? Uzobhithanisa nosolo sakhe. Basho mdala lo. Sonsa kuzokushaya uma kwathatha ushansi.